Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu enwaphathayo, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma app stores ukuze wonke umuntu ezofunda kanye ebe nokuqonda izwi elingcwele elinguJesu Kristu. Lapho sishunyayezwa khona, sifundiswa, sihlolisisa imibhalo ngokwentando kaNkulunkulu. Ukuba kulabo abalalele emva kokulalela baxhumane nathi kule mniningwane, labo abafuna ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yemfundiso eziningi eziphambukile kwindlela yokuphila enguJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisela ukuphenduka ngobufakazi bakho zize eqinisweni elinguye uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ukuba nixhumane nasi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli, ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyahambiselana yini nemfundiso ofundisa yona ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyele nabanye abazalwane nithi niyamkholwa uNkulunkulu ngomoya neqiniso, ukuze wonke umuntu olalele njengamanje ahlolisise lokhu akwaziyo nakufundisiwe ngembhalo engcwele njengoba nathi sihlolisisa konke esifundiswa khona, sishunyayezwa khona ngeBhayibheli, imibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So balaleli, izwi lenkosi uJesu Kristu ku-YouTube, izintshumayelo uyakwazi ukuzithola uhlale phansi uphethe iBhayibheli, usubscribe, upress ne-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela kwinhlanzeko enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ilink ithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi izinhliziyo zethu zikwazi ukwamukela izwi lakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Singagcini ngokulizwa kepha silenze izwi lakhe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sivala amehlo simbonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, Baba ongcwele, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasisonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enilalele kuzo. Yamukelana umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngezwi enaba kabanzi umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo esiholela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwakhe. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli. Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngalesikhathi esisitholile ukuba sikwazi ukuma la
siphinde sishumayele ivangeli ukuba kungumusa kaNkulunkulu ukuthi sime la sikhulume iqiniso, sikhulume lokho uNkulunkulu athi asikhulume iqiniso, singazami ukuthi sizenze bahle phambi kwenu, kepha sikhulume iqiniso. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele, uNkulunkulu ongcwele ngakho konke, yena ongenakusoleka, ongenasihlala mbimbi, osinikile ukuphila, wasinika ukuqonda ukuba sikwazi ukuyintando yakhe sikwenze. Namanje na-ke simi ngaso isisekelo sakhe seqiniso nomusa wakhe asinikile wona, ukuba sikwazi ukuthi sihlale ezwini lakhe nakuyikho kuyintando yakhe. Siyambonga abaprofethi bakhe abangcwele abaphalisa izwi lakhe bathembeka bayenza lokho kuyintando kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abanika indodana yakhe uJesu Kristu, wabashiya nobufakazi ukuthi labo abenza intando yami bangabantwana bami, nalabo abagcina imiyalelo kaJesu bayizihlobo noma ngabahlobo bakaJesu. Ngakho-ke umyalelo wokuqala uthi omkhulu, othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho nangamandla akho. Bese athi wesibili lo othi othanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ngakho-ke kuleyo myalelo kakhulukazi lokuthanda uNkulunkulu, usathana akafuni isithanda uNkulunkulu ngakho konke. Usathane uyafuna ukuthi kube khona ukukhubeka ekuhambeni kwethu, and usathane uyafuna ukuthi kube khona ukusoleka kwethu phambi kwaNkulunkulu. Kepha-ke ngenxa yokuthi umoya oyingcwele ukhulumile ukuthi singamniki usathane indawo, usathane uyasicela kuNkulunkulu njengoba acela uAbrahama, wacela uJakobe, wacela uJobe ukuthi amthinde. Usathane udila nenyama ukuze athathe ubuhle bukaNkulunkulu ezinhliziyweni zethu. Kufuneka thina senze lokhu okuzosenza sisoleke phambi kwaNkulunkulu. Ngakho-ke ufuna ukuthi sihlambalazeke sibe namahloni ngokuma kwesisekelo seqiniso. Mina-ke bazalwane benkosi nginitshele ninonke enimele nikwazi ukuthi soze ngayeka ukukhuluma iqiniso noma ngabe li-against mina, noma ngabe isenze sibe ngisenzile, ngiyohlezi ngisikhuluma ngokuba yini ngifuna unembeza wami uhlambuluke. Amen. IBhayibheli lithi vumani izono zenu kwabanye nakwabanye. IBhayibheli liyasitshela ukuthi masiconfesse, sivume izono zethu. Uma singazivumi usathane uyasisola ngokuba unembeza wakho yamangaleleka. Kusho ukuthi kunezinto engengikwazi ukushumayela ngazo nokuzisho ngenxa yokuthi mina ngisaba ukuthi lokhu ngiyakwenza. Konke fanele ngikhulume ngakho, akukho engizokufihla. Ngakho-ke ngenxa yokuthi isincwadi kaJakobe sahluko 5, incwadi kaJakobe sahluko 5 sukela kuverse 13. Incwadi ekaJakobe isahluko sesi-5 verse 13. Yes, sir. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Yes sir. Makakhuleke. Makukhona ohluphekileyo makakhuleke. Kukhona owenamileyo na? Uma ukhona weneme Makahube. Kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Uma kukhona ogulayo Makabize amalunga ebandla amkhulekele, amgcobe ngamafutha egameni leNkosi. Isizathu sokuthi mina ngasoze ngafihla lutho empilweni yami ukuthi angifuni ukuthi mekukhona umunye umzalwane owazi into kuthiwa mhlambe ngamtshela, nangabatshela abanye abazalwane besazitshela ukuthi uzongibamba ngalo nto, mhlambe ngeilanga uyoyikhuluma kwabanye abantu athi mina ngizenza ngcono kepha ngenza ukuthi ngenzela ukuthi phambi kwaNkulunkulu ngoba ngoni kunina ngona uNkulunkulu. So uma kuzoba khona izimfihlo engizoba nazo mina nabantu engisondelene nabo, ngiyasoleka.
So ngifanele ukukhuluma lezinto ukuze ningeze senithi ke niziqabuka ngobani nizizwele ngami uqobo lwami ngoba angifuni ukuthi nithi hayi wathi kanjena mina ngangena anginandaba nawe mina umuntu engona kuyena uNkulunkulu uDavid wona kuNkulunkulu yebo wona phakathi kwabantu kepha wona kuNkulunkulu ukuba ubani owahlulelayo uNkulunkulu lalela abantu bangakulahla abantu bayajikelana bathi uNkulunkulu akasoze as long uma khona into oyenzile phambene intando yakho uzobuya uzisole uhlukane nobubi ubuyele kulokho kuyintando yakhe uNkulunkulu uphelele lapho so angilindile ukuthi abantu emva kokuthi ngichaza lobufakazi nalesivumo sami ukuthi abantu baqhubeke bathi bahamba nami uhambe nami uhamba nento engifundisayo so ke konke ngokushoyo ngokusho ngoba ngifuna ukukhululeka unembeza wami ukhululekile noma kuthiwa kanjani ngoba egcineni akekho ngesoni and mina mengishumayela ngibiza abantu ngibatshela ukuthi ubani nobani uyona ngisuke ngibabizela ukuthi benze lento engizoyenza namhlanje wonke umuntu glory to God umele abe phambi kwabantu ukuze kusindiswe nabanye abantu ubufakazi bakho usathane wahlambalaza ngalesikhathi usivume isono sakho Mama sivuma isono sakho usathane uyabusa empilweni yakho glory to God angikhathali you understand bange hallelujah umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo so ulawe sinabo egroupini ebengibatshelela ukuthi ke bangikhulekise ingokuba bengicela nje imkhuleko ukuze ngikwazi ukusimama noma ngazange ngibe specific ngiphumele obala ukuthi umthandazo uphezukwane kepha isitha sifikile bese sinesikhathi futhi siqalile siphendla indlela saze sakwazi ukuthi singifinyelelise ekutheni ngonile and ngisehlazweni ngizizwe nginyanyeka mina uqobo lwami kepha ke ngenxa ukuthi ngiyamthanda uJesu akukho lengabalekela khona angikwazi ukuqasha noma kuthiwa ke ngiyayeka ukushumayela vele usathane ufuna lokho bathi ngeke ngikwazi ukukuyeka konke lokho ngokuba bonke yabona iBhayibheli incwadi yeqiniso amahlazo kaDavid aphansi eBhayibhelini amahlazo kaMoses aphansi eBhayibhelini bonke abantu ngisho uManase amahlazo akhe aphansi eBhayibhelini kepha uNkulunkulu yasikhombisa ukuthi labantu babuye bavuma amacala abo phambi kwabo sibaye phambi kwakhe so nami ngimele ukwenza lokho ukuthi ngihamba ngeqiniso mengakwenzi lokho angihambi ngeqiniso ngizokwenzela izinto ukubukwa ngisaba ukuthi ngizohlazeka bazongithatha kanjani ngizohlela isithunzi akho sithunzi ufika isono enhlizweni yakho Jesus hallelujah ngokuba bonke abazoza noma bahamba ngale ndlela bazohamba ngokuba umoya engcwele ubabizile hayi mina lokho engikwenzayo ngikwenza ngokumoya engcwele uyavuma uthi angikwenze so bengakwenzi Yobe mina ngiyavuma ukuthi usathane uyabusa empilweni yami nasenhlizweni yami so akukho engizokufihla nokukodwa guys indaba glory to God go ahead umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo inkosi imvuse noma enzile izono inkosi onjani inkosi imvuse noma enzile izono uyawuzwa ukuthi iBhayibheli so nami lodwa ilanga ngimtshele njengoba ngihamba nami nisibiza ngabafowethu noma ngimbiza ngabafowethu ukuthi uyobona bese wena ukuthi uyafihla ungafuni sikhulekise kusho ukuthi uyathanda isono sikubuza usaba uzohlambalazeka phambi kwamhlengi ufuna ukuthembeka phambi kwami kepha phambi kwaNkulunkulu awuthembakele sifanele ukuthembeka phambi kwabani kwaNkulunkulu so mawucela umkhuleko kunesono senzile ucela ukuthi ke uNkulunkulu enze njani lithi iBhayibheli umkhuleko wokukholwa uyakumsindisa ogulayo inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona you understand so iBhayibheli ngiyalithanda ngoba liyangisekela ukuthi ngikhulume iqiniso angikadali ukuthi ngoba wena mhlawumbe uyangibuza ukuthi hey bengimhlole ibukalinga ungibe ngaphezulu kwakho noma ngaphezulu kwaNkulunkulu thatha into engiyishoyo ikusize wena isize nomfundisi wakho wamanga ukuthi akhulume iqiniso noma ngabe kuthiwa against yena noma kuthiwa limelane naye alikhulume iqiniso liyamkhulula acela umkhuleko uNkulunkulu uyakumthethelela sithethelele ngoba usathane samhlambalaza ngokukhuluma iqiniso phambi kwabantu ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho yesula iziphambeko zami izindaba iyona nje ngicelile kuNkulunkulu leyo ukuthi ngoNkulunkulu ngihlazekile phambi kwakho ngiyasinyanya isenze ngisenzile kepha ngicelani intethelelo phambi kwakho ngicela usule izono zami ngokuba lokho engikwenzile kube ungaqondi you understand ngobubele bakho obukhulu ngingezisise ebubini bami fundisisa kahle
ngingezisise ebubini bami. Nayo into engifuna. Ungihlanze esonweni sami. Esonweni sifanele ukugezwa uNkulunkulu. Uma sivuma izono zethu no Isaiah usho the same thing. Ngizofika esonweni sami. Kuphela nje ngifuna iBhayibheli ingikhaphe ngize ngifike, ngize ngiqede ngiphume ngale kulesono sami. Understand? Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Ngokuba ngagcotshwa abantu ngabekwa abantu bezothi hayi ukuthi ukuzila kancane ungashumayeli lento sifihle phakathi kwethu singabazali. Angifuni lonto le. Because lonto ngithi ngimla ngingone mbhezo ongcolile ngithi uNkulunkulu ngimemeza kepha ke ngaphakathi kunabantu abanezimfihlo zami la. Angifune umuntu ozoba nezimfihlo zami. Akho lutho oluyimfihlo ngami. Lutho nokukodwa glory to God. Akukho. Moya ngcwele kufuneka sisebenze umsebenzi wakhe ngempilo yami. Hayi nina into lenzayo the same thing lezothi bese uqedile ukugcina lo ndaba leyo uhambe uyotshela abanye abantu ukuthi ungatsheli umuntu nomunye etshela umuntu ungatsheli umuntu. Mina ngiyahamba nalona ijava ezitshela ukuthi ubuyini kanti siyazazi imfihlo zakhe. Yizwa ngami uqobo. Ungazuzwe ngopastor Zondo. Understand? Ngoba ngiyakutshela lezi zinto lezi. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Mina angizenzi ingcono ngabanye abantu mina. Mina ngithi abantu abafunda ukukhuluma iqiniso noma kuthiwa against yena. Makakhuluma iqiniso. Avume futhi iziphambeko zakhe phambi kwabantu. Ukuze abantu akazimunisa uJesu kuyena. Ngeke ukuthi uzotwenza isono bese ulokhu ufuna ukuzilandulela ukuthi umkhuba wakini. Akho mkhuba wakini. Isono angeke kushintshe. You understand? Isono. Ongithi ukhombisa ukuthi abantu bazohlala endlini kaJehova abanjani. Ngiphi incwadi yabakubo sahluko 15 from verse 1. Ngifuna ukukhombisa abantu abazohlala endlini kaNkulunkulu abantu abanjani. So mina bengizosoma la ngithi ke hayi ngibanjwa amalimi. Angawufuna ukukhuluma iqiniso mina. Hallelujah. Mina ngiyalithanda iqiniso. Noma kuthiwa liyangigwaza. Into lengenza ukuthi ngime la ngokuba uSathane ufuna ukungiphuca lamandla uNkulunkulu anginika wona. So mina ngithi cha. Jesu Kristu inkosi. Ngokuba ke lithi iBhayibheli akekho ongoni ngaphansi komhlaba. Amen. Akekho lo yedwa umuntu ongoni. Kepha sifanele uhlale esonweni khana kanye. Hallelujah. Besiphila ngaphansi komusa sifanele uhlale esonweni khana kanye. Understand? Ukutshela isono singena kanjani? Isono singena njengepipe lamanzi elivuzayo endlini ungaboni. Ubona sekugcwele amanzi endlini, ubone ukuthi kunento efile kanti sesingenile isono. So ngalesikhathi singena nesono singena kancane unganakile. Kunemkhuba ekhona. Isono isitha esisebenza ngayo. Ngalesikhathi wena uthi ke hayi lokhu ngikwenza nje kancane. Siyagcina isikhula leso simo, naleso senzo. Siba sikhulu. Understand? Monganakile uyogcina ungqwambile wagwiliza wangasakwazi ukuphuma. Understand? But mawube nomusa noma wathola umusa uNkulunkulu uzobona ukuthi no ufuna imbobo uze uyithole bese uyayivala lo mbobo leyo bese ubheke lezinye izimbobo bese uzivala zonke izinto ezingakwenza ukuthi ke kuphinde konakale. Understand? Ngoba yini ufuna ukuhamba noNkulunkulu ngokuthembeka ufuna indlu yakho ingavuzi. Understand? Ingakho uJesu athi ke ozwa amazwi wami ayenze ngiyakumfanisa nendoda ehlakaniphile eyakhe indlu yayo edwaleni. Yes Lord. Ngepho isiwulu uzokwakha kuphi ehlabathini. So ke mina ngiyafuna ukwakha Kristu. Ngiyokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngizisindise ebubini. Ngingafike ngenze into ngoba naku ngithi ke abantu ababoni lalela uNkulunkulu ubona yonke into. Nina ningangabona nina ningangazi kepha uNkulunkulu wazi konke. So ngikhulula nomunye ozitshela ukuthi uNkulunkulu akazi uNkulunkulu uyakwazi konke. Understand? Bakhombisa ukuthi abanjani abazohlala endlini kaNkulunkulu. Incwadi yamaHubo isahluko 15 verse 1. Go ahead. Jehova ngubani oyakuhlala etendeni lakho na? Yes sir. Ngubani oyakwakha entabeni yakho engcwele na? Oyakwakha entabeni kaNkulunkulu engcwele na? Yilowo ohamba ngobuqotho. Yilowo ohamba ngobuqotho. Nowenza ukulunga. Nalowo owenza ukulunga. Okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe. Yizo lonto leyo. Phela mina into engifunayo empilweni yami. Anginandaba ukuthi makhelana uthini. Ngoba egcineni angahlulelwa ngawe, ngahlulelwa ngenhliziyo yami nangonembeza wami. Ukuthi wena wangibuka kanjani wathini? Wathi ke hayi angisamthathi nje njengomuntu oshumayela iqiniso. Lalela ngikhuluma lona iqiniso ngizolikhuluma futhi ngize ngife. Ngoba angifuna nesodwa isono esizongibopha ngibe isigqila. You understand? Nginenkani. Ngokuthi ke ngeke ngiguqane uSathane. Noma ethi uyangishaya uSathane. Kepha ngeke egcina yena ngoba mina ngithanda abantu uJesu. Amen. uJesu ngizomthanda kube segcineni ngokuba ngizolwa impi yokholo ukuze ngihlale kusisekelo sakhe. You understand? Hallelujah. Yilo ohamba ngobuqotho owenza ukulunga
okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe Yena le nto ongahlebi ongahlebi ngolimi lwakhe ngolimi lwakhe, ongamoni umakhelwana wakhe ongamoni umakhelwane wakhe, nongamhlazi umakhelwana wakhe nalowo ongamhlambalazi umakhelwane wakhe, obuka onengekayo ngokuzamenyanya nalowo ongabuka umakhelwane wakhe ngokumenyanya. Lalela-ke, awuhambe unginike incwadi. Izinto lezi ezifuna uNkulunkulu kuthina amakholwa. So amakholwa amaningi ayasaba ukukhuluma iqiniso ngoba sazokwehlela isithunzi. Isithunzi sakho sehla the moment ungalikhuluma iqiniso enhlizweni yakho ugcina izimfihlo ezingenamsebenzi. You understand? So futhi ngeke ngithathe isikhathi, bengithi ngithathe isikhathi but uNkulunkulu akavumi. Ngeke ngiloke ngithwele lento ngithi hayi ngizoyikhuluma next, ngizoyikhuluma manje ukuze idlule manje, ukuze ngisasa ngikhululeke, ngikhulume ngezinye izinto. Ngingeloke ngicabanga ukuthi angakukhuluma lokho ngizokhuluma manje. Banike incwadi yase-Efesu chapter 5 from verse 11. So ngifuna nje uqala unginike lapha kwincwadi yakho Efesu, uphinde futhi lapha kwincwadi yezaga Efesu 5:11, izaga 20 from verse 1, and then bese sambe sizoyana kwincwadi yeGenesis sahluko 19 or 20. Ake siqale kwincwadi ke manje ya Genesis ngesikhathi uLot, no, siqale lapha kusahluko 9, ngesikhathi uNoah esebe nesivini ephuma emkhunjeni. Siqondise ngalo ndaba la indaba yami because ngifuna iqonde ukuthi imayelana nasiphi isimo. Qala lapha kuGenesis sahluko 9, bheke le khona ke uNoah esephuze iwayini, waze waliphuza ngokweqile. Eyithola sahluko 9 starting from verse watching back right manje. Yes. Qala from verse 20. Incwadi uGenesis isahluko 9 verse 20. Yes sir. uNoah waqala waba ngumlimi. uNoah waqala waba ngumlimi. Watshala isivini. Waphuza iwayini. Wadakwa. Walala nqunu etendeni lakhe. Yayibona lonto leyo, futhi lento wayenza ukulala nqunu engaboni engazi. Ngokuba wayesephuzile iwayini kanjani? Walala nqunu etendeni lakhe. Uham uyise. Ngithe mina walala nqunu uqala kuphi? Waphuza iwayini kwasekwenzakalani? Waqala waphuza iwayini wadakwa. Yes sir. Walala nqunu etendeni lakhe. So lapha kwincwadi yase-Efesu sahluko 5. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesihlanu verse lelo from verse 9. No, from verse 12. Verse 12. Ngokuba okwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho. Yes sir. Kepha konke okudalulwayo kubonakaliswa ngokukhanya. Konke okudalulwayo kusho ukuthi konke lokho okudalulwayo kuyini ukukhanya? Ukukhanya kunguJesu. Ukukhanya kuyiqiniso. So konke okudalulwayo noma ngabe yini eyenziwa ebumnyameni, ebanye ekuthiwa kunzima ngisho ukukhuluma ngakho, kunezinto esizenzayo okunzima ukuthi uzikhulume phambi kwabantu ngokuba uyasaba ukuthi hey ngizoba sehlazweni. Ihlazo likubamba likwenze isigqila sehlazo ngalesikhathi izinto seziqhamuka ngabanye abantu singaqhamuki ngawe. Ngoba uma izwe ngomlomo womnini wendaba izwakala ngendlela efanele ngokuba uzokutshela konke akuzosala ngaphandle. So ke namanje lokhu ke okwenziwe umnyameni kudalula ukukhanya uJesu oletha izinto. So uJesu uthena uyindlela neqiniso nokuphila. uJesu uthi uyindlela, indlela le kumele ihanjwe yimina njengomzalwane. Indlela yeqiniso, uJesu uyiqiniso. Indlela yokuphila, uJesu ngukuphila.
Usho uJesu ke ngize ngiyisibani noma ngokukhanya ezweni. So uma enze kanjalo uzodalela imisebenzi yakhe yobumnyama. Kulifikile ukukhanya phakathi kobumnyama. Nakho ke ubumnyama ungafuni ukwamukela ukukhanya. Bathi mina ngeke kwamukela ukukhanya. Noma ngabe kuthiwa ubumnyama kuyazama ukungisukela. Mhlambe kungifice kepha ngizolwela ukuphuma ebumnyameni ukuba kuthiwa siza kuhlolwa egolide njengomlilweni egolide nje ayisohlolwa njengegolide emlilweni. So sifanele ukudlula ezilingweni kunokwenzeka kusona isililingo sikushaye kunokwenzeka isililingo ukwazi ukusinqoba. Manje ke nangu Noah waphuza iwayini wadakwa walala enqunu kwase kwenzakalani etendeni lakhe uHamu uyise kaKhanani. Yes sir. Wabona ubunqunu bukayise. Wasebona ubunqunu bukayise ibambe lapho. So lo muntu lale uphuze iwayini waze wadakwa. Waze wabonwa indodana yakhe ubunqunu bakhe okungafanele kwenzeke. So oqala inkinga iqalanga kwindodana kepha iqale kubani ubaba okuyena ohlule uphuzo oludaka waliphuza ngokweqile. All right, lokho ngeke sibalekele. Nayo ke manje incwadi la iyasikhumbuza ithi la kwincwadi yase-Efesu sahluko 5 bese phinde uvuze incwadi kaTimoteyo sahluko wait angithi unowolile ngapha. Uthi ngale kwincwadi yaTimoteyo yokuqala sahluko 5 verse 23 uMapostle Paul kuTimoteyo ungabe usaphuza amanzi odwa. Ungabe usaphuza amanzi wodwa. Kepha phuza iwayini eliyingcosana ngenxa yesisu sakho. Iwayini eliyingcosana ngenxa yesisu sakho. Nobuthakathaka bakho obuvakaleyo bakho. Nayo ke lendaba le esike siyazi ukuthi iBhayibheli lithi phuza iwayini. Ungasaphuza amanzi wodwa. Ungaliphuze futhi kakhulu iwayini. Ngokuba ithi incwadi yase-Efesu kukhona ekuwayinini kukhona ini ukuhuheka. Leyo ncwadi le ngifuna ngifundele ngithi uverse 16 wase-Efesu. So uyayithola 5:16 5:14 go ahead. Ngakho ke ngithanda ukuba not second. Efesu right 5:14. Ngalokho ngithi Yes sir. phaphama wena oleleyo uvuke kwabafileyo uKristu uza kukukhanyisa. Ngakho ke bekisisani ukuthi nihamba kanjani. Uhamba kanjani. Ungabi njengabangahlakaniphileyo. Yabona ngesikhathi uweak ubuthaka uNkulunkulu usuke efuna ukusebenza ngawe. Ngalesikhathi uwile esonweni uNkulunkulu usuke esalindele ukuthi wena ubuyele kuyena uzoxolisa. Ingakho ethi ke ebuthakathakeni bakho amandla akhe ayapheleliswa kuwena. Indaba ngokuyazi ukuthi ngalesikhathi wona noma ngalesikhathi wena uzizwa ukuthaka ufanele ukubuya uze kuyena. Ngoba yikho indlela owayihamba akekho omunye ongakhala kuyena. Ngaphandle ukuthi ubuye kuyena uzokhuluma izwi lakhe uzovuma izono zakho uzovuma ububi bakho uthi ufazi bakho phambi kwabantu ngamandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Ingakho ungeke wanguqala uSathane ngenxa ukuthi wena isisakelo seqiniso umile kusona. Lezi zinto lezi nganhlela angenzela ukubukwa lento angenzela ukuthola udumo. Bathi ngenza ngokuba ngizinikele uNkulunkulu ukuba asebenze umsebenzi wakhe kumina ngigcwalise ukulunga kwakhe phakathi kwabantu bonke. So ke lezi zinto lezi zisikhuthaza ukuthi lapho khona uhamba qaphela ukuthi uhamba kanjani. Qhubeka. Incwadi kwabaseFesu sahluko 5 verse 18. Ningadakwa yiwayini. Usuweqile manje kakhulu futhi. Ngakho verse 15 ngakho bekisisani ukuthi nihamba kanjani. Kungabi njengabangahlakaniphileyo. Njengabangahlakaniphileyo kepha uhambe njengalabo abahlakaniphileyo. Nithengisise isikhathi. Ngokuba izinsuku zimbi. Ngakho ke ningabi iziwulwa. Ilalelake. Uthi uncwadi ezaga lapha ikhuluma ngomyalo ukuthi gcina imiyalo yami.
uyothi noma uphuma endleleni ngoba uhamba ngemiyalo yami yokubuyisa endleleni. So uma ulazi izwi likaNkulunkulu noma umesaba uNkulunkulu kuthi noma uphuma endleleni bese ke uNkulunkulu ayakubuyisa endleleni ukuba uhamba ngani ngomiyalo wakhe. So ke isitha siyafuna vele ukuthi wena ungene emgibeni. Umgibe ubekiwe ngeke uze kushintshe lokho. Ngaba ngishumayela ngale nje ngishumayela namhlanje ube umgiba wukho. You understand? Go ahead. Amen. Ngakho ke ningabi iziwula. Ningabi iziwula. Kodwa qondane kuyintando Kepha yenkosi. qondani okuyintando yenkosi. Ningadakwa iwayini. Ningadakwa iwayini. Uvela kulo umhuheko. Uvela kulo umhuheko. Umhuheko noma ngabe yini ezokuholela kuphi esonweni. Umhuheko inoma ngabe yini ezokuholela esonweni. Manje ke asike sibuye la. Nangu Noah waphuza iwayini wadakwa ngithi. Nango ke manje uNkulunkulu ethi lapha kwincwadi yaLeviticus ekhuluma nabapriest bakhe ethi uma nizoze tempeleni ningathenti uphuzo oludakwayo. Kukhona nizokwazi ukwahlukanisa okuclean noku-unclean noma okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Leyo lonto leyo. So uma uNkulunkulu ekhulume kanjalo bese athi umpostoli Paul ungabisaphuza amanzi kodwa phela uphuze iwayini elingcosana ngenxa yesisu sakho nobuthaka bakho. Nakho ke sewuthola ithuba lokuphuza iwayini ngoba iBhayibheli lisho kanje. Ugcine soweqa kwizinga ekumele uphuze ngalo iwayini. Ngeke ngikhulumele omunye umuntu, ngikhulumela mina ngoba mina ngikhuluma ngami nesono sami. Jabule ngewayini ukuthi uphuza kancane, qala ngesidlo sakusidlo. Ngokunderstand imbhalo lithi iphuza kancane. Wena ugcine usongasakwazi kancane ngoba yini sowuphuza ngokunganaki. Ingakho lithi ungabi isiwula, qaphela indlela ohamba ngayo. So ekhambeni kwami ke nabafowethu senze isidlo sakusidlo. Kepha ngenxa yokujwayela gcine sowuthenga iwayini noma sithengele isidlo bese sowuvula wena usiphuzele eceleni. Kuloso senzo leso sowujwayela ngoba vele uthi hayi ngikwenze ebusuku sengiyolala. Uqhubeke ukwenze uze kube umkhuba. Awusaqedi ibhodlela lelodwa soqeda 2. So njengoba soqeda 2 so uhamba embedeni ungasazizwa kahle so ugeja ukuhamba kwakho ama steps. Uyavuka kusasa unebhabhalazi futhi usadakwe iwayini. Lapho usuyisidakwa bese ngiyisidakwa. Angikhulumi ngento endala ngikhuluma ngento ebeyenzeka ngithi kusukela futhi ngawo December mengaphosisi. No, November. Bathi ngento bengenza njalo bathi bekuthi mekade senza lonto sifike siphuze iwayini. Emva kwaloko futhi siphinde meseqedile sesiphinde sizithelele siziphuzele. Yebo lithi iBhayibheli uJesu wayephuza iwayini. But lithi ke lapha kwincwadi yaseEfesu sahluko 5 verse 18 ningadakwa iwayini. La indaba kukhiyelo. Lithi iBhayibheli izidakwa zingene ezulwini. So lo mkhuba ugcine sowujwayela. Ungasanaki ubona ukuthi hayi ngoba ngikwenza ngedwa ngikwenze ebusuku. So ngiyolala. Hayi kulungile. Gcina amabhodlela esewu3, amabhodlela esewu3 sovuka kusho ukuthi ngesikhathi lokujwayela lento iyajwayela nayo. Ngakho ngithi isolo mesizongena singena njengecoti lamanzi endlini. Uthi hayi ngoba icoti elincane nje ayikho inkinga. Ngiyangililana. Ligcine selilikhulu lelo noma nje semaningi endlini. Gcina sobona ukuthi umonakalo omkhulu. Manje amanzi bese egcwele endlini so unenkinga wena sekumele uqale phansi ulungise. Sekumele uclean indlu uphinde futhi uyovala ipipe leliyana. Kanti ungawubona umonakalo ukuba ubusheshe waqaphela. Ukuba bengisheshe ngaqaphela ukuthi isenzo sami sokuthi ngizithole ngijabula ngewayini siyanda bengizokwazi ukulonga igwembe kusayeni. Kepha ke mina nganganalo. Wakwayikhuluma umfowethu lonto leyo. Ngathula futhi ngoba ngamuzwe kepha ngenxa ukuthi lento le besikhona ngibona ngathi ayina inkinga mina. Bese ngingenile kona umgibe. So kwathi ngelinye ilanga ngaphinde futhi ngenza the same thing. Amehla bese evalekile eminyama angazi lutho kwalobo busuku ngoba ngase ngidakiwe. Ngahamba ngolala mengivuka ekseni ngivuka ubright uthi hey basopa ndoda
hamba ubheka ibhakede lapha. So ebhakedeni ngiyafika kuyelo uthi uBright into oyenzile ebusuku ngathi mina iwine futhi fanele ngiliyeke. Wathi hayi icontrol ngase ngithi mina hayi akho control la fanele ngiliyeke. Baqhubeka izinsuku. uNkulunkulu bekusayi warning enkhombisa ukuthi khona isono esizongishaya uma ukuthi mina angiyeke ukwenza lento ngoba sengiyaqala ngiyahlambalazeka ukuthi uzovuka ekseni ungaye etoilet uyochamela ibhakede. Bese kuphenduke kona ukuthi manje sengingenile esonweni. Phinde futhi aqhubeka ensukwini uLesihlanu saba nesidlo sakusihla ngithi no saba naso yebo saba naso uLesihlanu saba naso waphela emva kwaloko bahamba bolala ngasala ngathelela inye iwayini. Ngithemba kwaloko sengiphuzile bese ngiphethe nefoni yami ngaphuma ke ezintweni ebengizenze ezibalekile efonini ngazithola sengaka YouTube wavela abantu besifazana abanqunu ngahlala khona ke sengihleli khona ngabona ukuthi akwanele lokho angazi yini sengiphusha manje so sengiluze icontrol ukuba iwine seliyangibusa. So ngase ngithi hayi lokho kufanele ngabe ngenza umoya kufanele ngibone ngempela into yangempela hayi lokho ngabona ngafunga ngena ngabheka ama video ocansi ka YouTube ka internet ngafika engilindile ngoba vele usathana usengibekela ukuthi hayi lo namhlanje kufanele ngingene esonweni ngoba kezwe yimi lowo ngazitika ngama video ocansi ngazi ngophela kuhlala nabantu la endlini ngase ngilalele ngisho ukuthi mina kwangasezwa kwasengasezwa ukuthi abantu bakhona la endlini. Emva kwalokho yimi lowo ngiphumela eminyango ngifuna ukuzijabulisa sengiyahamba kuyomasturbate. So ngalo ndlela leyo ngabuya la ngidakiwe ngisimanga ngavuka ekseni ngisadakiwe futhi lento isangibuza ukuthi lento uyizwile kade wayigcina uphelile manje 3 years wagcina ukulala umuntu wesifazane uzwile kumnandi awuphinde futhi ayingaphinda futhi ngithemba kwaloko sengiqedile ngezwe ngizinyanya ngavele ngaqala phansi manje ngakhala futhi. Yabona manje usathana usemile phambi kaNkulunkulu sengenzisile lento lebe ngizwe ukuthi mina hayi ngiyenze ngiyashumayela mina ukuthi abantu bangashaya indlu yabo kuyisono ukushaya indlu yabo ngaba ngisivumi lesono phambi kwenu. Ngiyashumayela ukuthi abantu bangalalani besilisa but ke okusalayo ukuthi mina ngithi uJesu Kristu inkosi uyena ongenze ngazovuma la isono sami. Ngakhala ke emva kwaloko usuku lonke ke manje lento leyo beyifuna usathana lento ngiyikhulumeli mina ngedwa. Baningi abantu abangafuna ukuvuma izono zabo phambi kwabantu ukuze bethethelele amacala abo bakhuze nabanye ukuze abanye abantu bayeke ngokuba usathane ufuna sisoleke. So ngokuthi ngivumele iwayini ukujabula ngalo ngewayini akulona iwayini elisono isono nothando lewayini olutholakala kumina olungenise isono njengoba nemali ayisona isono kepha uthando lwemali yayizolona uthando lwemali ongenisa isono. Angikhulumi ngobhiya wakho nogologo wakho ngikhuluma ngewayini into ekuthiwa kufanele sisebenzise ngokweBhayibheli. So uma soliphuza ngokweqiniso wisidakwa wena wisidakwa wena ingakho ngizocela into ethelelo phambi kaNkulunkulu naphambi kwabantu bonke akukho engathi ngizilandulela ngakho ukuba yimina ovumele uthando lewayini ukuba lingibuse. So ngalowo ndlela leyo angivumi izono zami ukuze ngithethelelwe ngabantu but lithi iBhayibheli kwincwadi yaJakobe esahluko 5 verse 15 mengaphosisi ithi lowo ogulayo noma kuthiwa wonile uNkulunkulu uyakumthethelela izono zakhe ngiba ithi vumani izono zenu kwabanye. Mina ke angifuni ukuthi kube khona abazalwane abazoba nezimfihlo zami. Izimfihlo zami azikho ngoba uNkulunkulu akho into efihlakele phambi kwakhe neyodwa. Incwadi uJakobe isahluko sesihlanu verse 16. Yes sir. Ngakho vumani izono omunye komunye. Vumani izono komunye komunye. Nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Nikhulekelane ukuze niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo. Umkhuleko oqinileyo. Olungileyo unamandla kakhulu. Akho sithunze sona hleka la ngokuthi ukhuluma iqiniso. Amen.
Iqiniso umfundi incwadi yaJohane sahluko 8. Hallelujah. Not yokuqala sahluko 8 incwadi yaJohane sahluko 8 from verse 21. No, not from verse 21, from verse 24. Mfuna ukukhombisa mina ukuthi akhona kodwa awuma ukuthi uzwa le message mhlawumbe usubscribe ufuna ukuhamba ungahamba ke kuvive bese ukuthanda ukuthi wanje sothi ngikuyela iqiniso engilenzile futhi ngizisola phambi kaNkulunkulu ukuba yini ayikho into ezodlula ukuthi ke ngivume isicala lami phambi kaNkulunkulu ngoba lo David imbhalo yakhe siyayifunda la evuma izono zakhe phambi kaNkulunkulu so ngiyini mina ngizosenza muhle phambi kwenu yangisiza ngani ukuthi ngizuze izwe lonke kepha ngilahlekelwe ukuphile kwami uJesu uyabuza phela. Glory to Jesus Christ. Ngithanga ngicela ngibuyisele endaweni. Ngokuba ngokufihla uSathane thola indawo. Bese ngikwazi ngithi hayi kofresh ngingatsheli abantu. Ningatsheli umuntu ngalento no. Bengazi ukuthi uNkulunkulu uzonginika isibindi sokuthi ngikwazi ukuvuma izono zami futhi phambi kwabantu bonke. Ngipha amandla. Hallelujah. Bengicela nje lokho ukuthi uNkulunkulu ngiyacela unginike amandla ukuthi ngikwazi ukulimela iqiniso. Because ngeke ngikwazi ukumana ngingeshumayela futhi uma kunabo bafuna ukusukuma bahambe ayikho inkinga. Ngoba yini ngikhuluma iqiniso futhi lona uthi uJesu liyakukhulula. Hallelujah. Uthini? Incwadi ngokuka Johane sahluko 8 verse 24. Yes sir. Ngakho ke ngithi kini Niza kufela ezoneni zenu. Niza kufela ezoneni zenu. Ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye. Yes sir. Niza kufela ezoneni zenu. uJesu indlela neqiniso lokuphila. So uma singakholwa ukuthi uyena ongasiphilisa sizofela emanyeleni ethu. Hallelujah. You understand? Glory to God. So fela emanyeleni. Yes Lord Jesus. Mina Hallelujah. angiziqhenyi ngokuthi ngenze isono. Ngiyasinyanya isenzo sami. Kepha ngeke ngikwazi ukusiguqula. Futhi angizigqaji ngokuthi ngikhuluma lezi zinto. Lezi zinto ngokuba ngiyazi ukuthi ziyangikhulula. Uma uhleli nentembi ngaphakathi noma kuthiwa against your neighbor, wena uyisoni. So mina ngamane ngibe isoni phambi kwaNkulunkulu ngoba ngibe isoni phambi kwabantu. Ngoba abantu indlela abahlulela ngayo, bahlulela ngala indlela yokuthi umuntu uvela kubuka athi hayi cha ayikho into engayizwa ngalo. Lo ushaya indlu wabo. Ayikho inkinga. Bathi ke ngiyazi ukuthi kuphambi kwaNkulunkulu ngikwenzile lokho kumele ngikwenze and futhi ngeke ngiphinde ngithole injabulo ngewayini. Ngokuba ngibalekela ini ukuhuheka okuningi. Uma sivuma izono zethu. Uthembekile. Uthembekile. Ulungile ukuba asithethelele izono. Angifuna imfihlo ngempilo yami. Angifuna umuntu ozothi yazi nginezinto engizaziyo ngaye azifihlele. Ayikho konke ngathi kufihlile phambi kwabantu. Because ngisho konke ongikwenzile okubi mhlawumbe umuntu abangathi bekwazi ngamathi ufuna ukungihlambalaza ngakho. USathane amsebenzise lo muntu ukuze agcwalise lokho. Hallelujah. Yezo lonto. Asihlambulule ukuze konke. Fanele sihlambulule. Kukho konke okungalungiyo. Yini engenza ngikhulume kanje? Ngokuba ngiyavuma ukuthi indlela yokuphila iqiniso. Yes Lord Jesus. Ngaphandle kweqiniso ngifile ngihamba noma ngashwele ngize ngijuluke ngize ngiconsa amathe. Anginandaba ukuthi umuntu uthini? Yini umuntu angenzela yona? Hallelujah. Lord Jesus, thank you Lord. Yini umuntu angenzela yona? Amen. Isono noma ngabe senziwa yimina isono, senziwa uyena noma ubani isono. Asijiki. So iBhayibheli lithi ke vumani izono zenu ukuze nithethelele. Guys ngifuna futhi uveze le ndaba le. Khona ngifundisa nakubaye ukuthi kusho ukuthini ukuphenduka. Ngiyafundisa abantu alifunda iBhayibheli bayasaba ukukhuluma amahlazo wenu. Ingakho uSathane nibambe ngamahlazo nisaba ukukhuluma. Kuyihlazo ngoba usaba ukukhuluma. Amen. So mzukwane kuvela ngendlela ongafuni uvele ngayo uyohlambazeka. Yes Lord. So ke manje ngiyakutshela unawuvuma izono zakho. Isigqila kambe asihlali phakathi. Isigqila asihlali phakathi endlini. Kepha indodana ihlala phakathi. Kepha indodana ihlala phakathi. Ngakho ke yabo uma indodana inikhulula. Uma indodana isikhulula. Niyakuba ngabakhululekileyo impela. So ngiyazi abanye bathi hayi bangafanele uyisho public. Akho nje ngathi ngifihlile la. Hallelujah. Lutho lokukodwa yazi ngikhululeke phakathi. Emva kwalapho futhi ngizolela ngikhululeke. Kunokulala nonembezo lokugaya izibuzo ukuthi bazongibuka kanjani. Phela kumele bangihloniphe ngiyinceku mina ngumgcotshwa akho umgcotshwa la. Nginikwe izwi ukuthi angishumayele izwi. USathane bengifica ngikhubeka fanele ngintshela ukuthi uSathane ungificele. Kanjena kanje. Ukuze nawe uhlale uziqaphile. Ungazi uthola ukujabula ngewayini. Yayizolo lonto. Ngiyabonga ngoba ngizange ngilale umuntu wesifazane ngaphandle komshado. Ngokuba manje ngabe ngazi ukuthi ngishumayele ukuthi ngibheka umuntu wesifazane. Lokho engikwenzile ngisho ukuthi kungcono but ngithi ke kungcono kunokuthi kuthiwe ngilalele umuntu wesifazane.
ukuba khona ngabe ngisola kakhulu ke manje ingakho lo David wayekhala nje ukuba wayebona ukuthi wonile uthatha umuntu wesifazane oshadile walala naye waqedwa wabulalisa indoda yakhe nami ngabe ngikhala the same thing angisho nje nakancane ukuthi ku-right ukushaya indlu yakho nokulala kwesifazane hayi mina ngithi ngiyasivuma lesono simbi senyenyeka phambi kaNkulunkulu ukuba uthi akho ndoda enamandla emzimbeni wakhe futhi akho umuntu wesifazane onamandla emzimbeni wakhe umuntu wesifazane oshadile indoda yakhe enamandla kwakhe umzimba nomuntu wesilisa oshadileyo umuntu onamandla emzimbeni wakhe wesifazane so leyo ganga yona isono lamanyala lawo so ngikwenzile amanyala ke ngiyicela into ethanda loNkulunkulu ngenhliziyo ethobekileyo ngeke ngilongicupha isisoka la mina le ndlela ongazi ngayo ngizolelo ngiyiyona ngoba yini angifuni ukuthi manje sengishintshiswa isono sengithambile usathana ufuna ngishumayele ngendlela eshize ngisaba ukusho ezinye izinto ngizisho ngibe ngicuphelela bengizokhuluma lalela angeke ngivume lonto leyo glory to God ngeke Thank you Lord Jesus. Hallelujah. angikhathali ukuthi ngabe ubani uthini iqiniso uthi uGesi uza kukhulula glory to God uza kukhulula noma ngabe ubani lowo indodana yomuntu emkhululileyo ungokhululekileyo so mina newayini sine distance manje angisayena umngane wewayini noma kuthiwa liphuze kancane angifuni ukuliphuza kancane ngaphandle mekuyisidlo sakusihla kuphela kepha nje ukuthi ngizothi hayi ngolithi-ke phuza kancane iwine for your stomach sake mina ngiyalisabela kona lokho glory to God ngiyalisabela kona lokho hey ngiyalisaba ngoba yini alikubizi iwayini lalela incwadi kaJakobe ikhuluma ngokuzalela kwesono kwincwadi yaJakobe sahluko 1 verse 13 ukuthi isono sizalela kanjani yayizolonto leyo yayizolonto go ahead Uma umuntu eyengwa makangasho ukuthi uyengwa nguNkulunkulu. Soze ngathi mina uNkulunkulu ongiyengile ongihuhele ekutheni ngenze isono ngabe ngiyahlambalaza. uNkulunkulu ungcwele. Ngokuba uNkulunkulu akayengwa. uNkulunkulu yena akayengwa. Ngokubi. Yebo bright. Naye uqobo akayengi muntu. Naye futhi akayengi umuntu ukuthi enze isono. Kepha yiloyo naloyo uyengwa ehuhwa ngezakhe izinkanuko. Izinkanuko zakho ezifaka esonweni. Understand? Iwayini alisona isono. But ngeke ukuthi mina bengiphuza iwayini ngizokona ingakho ngizoliyeka iwayini. You understand? Hallelujah. Uma inkanuko seyithathile ibeletha isono. Nesono sesiphelelisiwe. Uyayibona indaba ukuthi Sizala abafowethu ukufa. abasekho sengikhe ngedwa sengibhizi nefoni. Yabona ifoni kuyona khona okuhle nokubi. But uma isono sesifikile sikhomba kuphi? Sizala ukufa. So bese sizale ukufa ngalesikhathi wena songenile kulento usebenzisa ifoni. Noma ngabe uthanda umusic we-hip hop, noma ngabe uthanda umusic wamaskandi, bese ukuthi wena lokho sawukwenza ngaphandle kwecontrol. Kade kumele ulalele ingoma zokholo, ubuke ingoma zokholo nesitshumayelo, sawuzithola sawubuka abantu besifazana abanqunu. Sesingenile isono. Lord Jesus. Ingakho uzofuna ukuthi masuphuma emgaqweni ukhanye umuntu wesifazane ukuba lento lomoya sewufidile. Phela lento lesikhuluma ngazo ezikamoya. Amen. So, ukuze wena ugweme ukuthi ke wenze isono, phuma kwizinto ezokwenza ukuthi ungene esonweni. Mina ngithi ngiyaphuma kwiwayini. Ukuba yini lingenza ngone. Alingenzi lona lingicontrol. Mina bese ngiliphuzile, ngilahlekelwa yi-self control. So, kahle beshe iBhayibheli masabe ngokuqaphela kusho lezinto lezi. Ngokuba isono singena kancane, sivele singene sonke. Isono. So ngiyambonga uJesu Kristu ngokuthi anginike isibindi njalo. So ukuthi iqiniso ongasabi ukulikhuluma noma ngabe kuthiwa kubi kanjani. Ngoba lona uthi leya kungikhulula. Uthi ongangivumi phambi kwabantu nami ngeke ngimvume. Uma uthi awufuni ukuvuma mina phambi kwabantu nami ngeke ukuphika phambi kwengilosi noBaba ezulwini. Mina angifuni ukuphika uJesu. No. Angifuni futhi angizenzisi ngikhululeke phakathi. Ayikho into engihlambalaza mina. Amen. Lezonto le kwazima ukuthi wena uthayeke mina ngisamlalela ngoba okwakho lokho mina ngizoqhubeka ngikhulume lokho ekuthiwa ngikhulume. Hallelujah. Noma ngabe uthi usathana ubeke phambi kwami ngoba kubhaliwe eBhayibhelini akumina ngeke uqala ukukhubeka. Amen. Futhi aqini ngabe. Ingakho uthi ungasizakali ngesimo somuntu osebubini. Ungasizakali bathi mkhulekele. Ungabi ngabazenzisi.
singabe ngamazenzisi singaziboni futhi silungile emehlweni ethu makube uNkulunkulu kuphela olungile ngoba abaningi vele bamemva kwepulpit kunezinto abazigcinile abangafuni ukuzidalula. Mina ke ngibakhombisa isibonelo njengoba ngumfana omncane nginatshela 2 years. Jesus. Hallelujah. Ngikhombisa ukuthi ukuze uhambe noNkulunkulu unembeza wakho kufanele ugezeke. Fanele ube msulwa futhi ungasaba abantu bazokubuka kanjani. Ngoba lokubuka kwenza imehluko. Mekuthiwa ngisaba nina, yini inyama izongenzelani inyama ngoba yonke inyama igcwele isono. Yes Lord. Yes Lord. Sonke sifanele ukuhlanjulula so. Ngoba lithi ke abanye babiza ngomholi nophasa ngenikhombisa ukuthi mawumhola umholi ngokuthi uthi umuhle kuphela. Usethe indlela isibonelo sokuthi wena ukhombisa ukuba umholi kusho ukuthini. Mawurong uvuma ukuthi urong. Amen. Amen. Wazenza umuntu angasunjela uhlezi uright ngoba ufuna uprotect image yakho noma ukuvikela isithunzi sakho phambi kwabantu. Ukuze uhlonipheke, hlala kwisisekelo seqiniso. Amen. So ngikhuthaza nabo bonke abafundisi, abavangeli, abashumayeli ukuba noma ngabe yisiphi isono obona ukuthi siyahlambalaza sikwehlisa isithunzi sivume phambi kwaNkulunkulu. Uwavubekela abantu uNkulunkulu, utshela abantu ngoNkulunkulu amandla akhe. Because uvuma uNkulunkulu ukhuluma iqiniso. Ngaphandle ukukhuluma iqiniso uNkulunkulu awunayo uhlobo naye. So, ngesikhathi ngikhala bekhalisa ukuthi uyamuza umngcwele ebusuka kuwena. Ngesikhathi inhliziyo yakhe ishaya ngamandla, nosonke isikhathi ucabanga uzizwe uze nyanya. Uzizwe ungafanele ukuma la. Ngesikhathi uSathane ethi nakho ke ngifuna khona. So bese uthi hayi angeke ngisashumayela manje mina bazothina abantu ngiyabasangilalela. Moshe isikhathi sakho. Awukufuna umngcwele. Umngcwele funeka uzoma ngenkani la utshela abantu iphambeko zakho. Bese ucela into ethena lo futhi uNkulunkulu. Iyona indlela leya yokusindisa. uLot bamdakiswa ngewayini amadodakazi akhe. So ewayini ngempela kukho ukulunga mawuzoliphuza ngokweqile. So angeke ngikhuthaze mina ukuthi hayi thola ujabule ewayinini. Angeke nje ngisekhuthaze. Bengizama ukuthi hayi uJesu wayiphuza nje. Ngiloko ngizama ukuthi hayi uJesu wayiphuza nje. Kwenzakaleni kumina? Ngoba phela ngiyena uJesu mina. Angeqangi uphuzo. Angidakwanga ngaze ngone. Ngenza izinto ezongihlambalaza. Ebezifuna ukuthi ngithi hayi bafowethu thulani ngatshele umuntu izinto lezi. So kungcono nginitshele bazalwane ukuze nawe omunye nomunye noma ngabe ukhipha isisu noma ngabe ushaya indlwabu noma ngabe wabulala umuntu noma ngabe uyantshontsha noma ngabe wenza siphi isono noma umfundiso isitabane vuma ukuthi isitabane kepha ngeke ushumayele uqhubeke kuyisitabane. Fanele uphenduke. Ingakho ngimlanga ukuba ngithi ngiyaphenduka kwisenzo sami sokungcola. Amen. Ngeke uthi ke wena uzothula amandla kaJesu Kristu unqobe ngofakazi kaJesu ungokohlukana nesono. Ngeke. Hallelujah. Hallelujah. Yabona isono noma kuthi usenze namhlanje kuseno sivuma ntambama. Uthi kepha ngiyaphenduka kusona ngifuna ngiphinde lapha. Ngoba uyabona iphutha. uNkulunkulu into asibizela yena ukuthi sibone amaphutha ethu bese siyayeka ukwenza isenzo esosiqhatha nokulunga kwakhe. Hallelujah. Understand? Ubuyisa umphefumulo wami. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola emadleleni. Endleleni yokulunga. Yes sir. Ngenxa yegama lakhe. Ngenxa yegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi angesabe ukufa. Angeke ngisabe ukufa. Ngokuba wena unami. Ngokuba ke wena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Kusho ukuthi izwi lakhe nomoya wakhe kona kungibambile. Incwadi amaHubo isahluko 23 verse 5. Yes sir. Ulungisa itafula phambi kwami. Itafula phambi kwami. Ebusweni kwezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Agcoba ikhanda lami ngamafutha. Indlebe yami iyachicima. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Usho ukuthini lokho? Unika ukuhlakanipha. Bese endlebeni yami afake amanoni. Yes Lord. Izwi lakhe ngamanoni. Glory to God. Hallelujah. Hamba nawo. Impela okuhle nomusa. Okuhle nomusa kuyangilandela. Yizo lonto ngilandela ke. Okusho ukuthi njengoba egcobile ngamafutha ukugcoba angithi bonke abaprofeti nami amakhosi wayewagcoba ngakithi ebagcoba ukuthi ababeke babe ngamakhosi. So ufuna ubuse kanye noJesu Kristu ungumpriest nawe. So mase indlebe yakho ichichima amafutha okusho awushonga ukuthi indlebe ithe indebe. Hallelujah. Indebe inkomishi. Indebe yami iyachichima. Indebe lo phuza kuyona uphuza kwinkomishi yolwazi.
uphuza kuNkulunkulu, uphuza kumoya engcwele. Impela okuhle Impela kuhle nomusa nomusa. kuyangilandela. So ke mawuthi uphuza kuNkulunkulu egcobile uNkulunkulu ngamafutha njengoba kuchichima ikhanda lakho nendebe yakhe ichichima egcoba ikhanda ngamafutha ugcobela ukuthi wena ukhazimulise yena futhi ngoba lokho yikho uyibona ukuhlakanipha kwakho uyikho ngawo amandla akhe. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. yayizolonto leyo. Uzathi ke uAbraham endlini kaNkulunkulu endlini kaJehova kuyabonakala. Akusho endlini kaJehova kuyabonelelwa. Noma entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kuthiwa entabeni kaJehova kuyabonakala. Understand? Ilona vangeli sininike usethumayela. Uthi uma singazivuma izono zethu siyasoleka. Ingakho ke incwadi yesambulo lapha sahluko 12. Sahluko 12 noma sahluko 11. No, sahluko 12. Sahluko 12. Verse 9 to verse 12. Wayesephonsa phansi uDrako. Yes sir. Omkhulu. uDrako omkhulu. Inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane. Endala ethiwa umhlebi noSathane. Odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabeni. Nezingilosi zakhe zaphonswa kanye naye. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi. Yes sir. Kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu. Yes sir. Nombuso kaKristu wakhe. Ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu. So ngalesikhathi wona ungavuma izono zakhe kuthiwa uphonswe kuphi ummangaleli? Phansi ummangaleli wabazalwane bethu. Ubamangalela nini? Obamangalela phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. So ngalesikhathi ungazivuma izono sakho. Ngalesikhathi ungafuni ukwamukela insindiso. USathane noma kuthiwa umzalwane noma kuthiwa ugcotshiwe noma kuthiwa ubani. Uma unesono ongazange usivuma noma ungafuni ukusivuma ngoba usaba ukuthi ohlambalazeka. USathane umile phambi kaNkulunkulu uyakumangalela. USathane ke umile phambi kaNkulunkulu. Uma nezingelosi zikaNkulunkulu ahamba yokucela one by one ahamba yomasono ukuthi ubani uthi uhamba ngezwi lakho umbheke. Ubani uthi uhamba ngezwi lakho umbheke. So angifuni ukubalwa nabanjalo. So obubi babe engibenzile ngicela into ethelayo noNkulunkulu ukuthi asule isono sami nokuphambuka kwami. Ngokuba uyena kuphela ongakwazi ukuvuselela umoya wami nenhliziyo yamafaka umoya wakhe. Engicela ukuthi angabususa umngcwele bakhe kumina. So bonke amakhosi namaprofeti abona babecela into ethelelo imosi yabo. Abanye babhebhetheka esonweni njengaye uSolomon. So angifuni mina ukuthiwa ngifana noSolomon owanikwa ulwazi lonke nengcebo yonke kepha egcineni wasedelela uNkulunkulu. Manje nami ngiyasicela uNkulunkulu ukuthi ke umusa wakhe ungasuki kimi. Ngakho ngima ngivuma izono zami ukuthi uNkulunkulu wazi konke, uNkulunkulu yikho konke. Yebo, siyahamba ekhambeni kwethu akekho ngcono kunomunye. Lethiwa ingakazi ngizibeke ngaphezulu komunye umuntu. Ngisaphinda uma ngibiza omunye umzalwane ethi umfundisi noma umbishop, ngithi imfundiso yakhe ngiyona ingokuba ngifuna enze lento engenzayo. Makusho ufuna ukuvuma wena uyazibopha wena ngokuba wazi kahle lento ayikho eBhayibhelini. Usungasibamba nje isithuko sakho ungafuna ukukhuluma ukuthi hayi ngize ngiphendule. Ngiyabaza abantu abanjengaye bafuna udumo. No, ngikhuluma into yakhona. Ukuthi lezi zinto enzenzayo azikho eBhayibhelini. Ngikhombisa lendlela ukuthi zivunywa kanjani izona. Ingakho ngimla. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu ngiyambonga. Ngokuba haleluya. Nabo uqobo lwabo lokho engikho ngikeke. USathane ufuna ukuthi kube khona ungazwani phakathi kwabazalwane. Lo moya sohlezi uvala ngegama likaJesu. Leso senzo siyosivala ngegama likaJesu. Ngaphandle kwegama likaJesu akho bandla likaKristu. Besikhuluma ngegama likaJesu sikhuluma njengokuba imbhalo isihola senze lokho okushiwo eBhayibhelini. Angikhathali ukuthi ngabe ubani sohamba isikhathi singana noNkulunkulu. Ukuba siyona zona insuku sazi noma singazi. Kepha lesono saziyo isona impela kumele usikhalele. Naleso ongasazi usikhalele. Kepha leso saziyo cela uNkulunkulu ukuthi akulekelele. Sivume futhi ucele nabazalwane ukuthi bakhulekise. Ukuba akekho ngcono kunomunye ngixoxa indaba. So lokho engikwenzayo ngikwenza ngoba ngifuna ukuthi ngikhombise abanye nabanye ukuthi kuyacelwa into ethele uNkulunkulu mawonile.
awusho ngoba nakuzo kusho kumakhelwane akho kuphela xa sokuphelile akukho ubufakazi nakwabanye abazalwane ukuthi uNkulunkulu ukhiphe kuphi mina uNkulunkulu ungikhipha amanyaleni hayi lawe ngikhuluma ngawo emanyaleni angempela so ke manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ekhambeni kwami naye isikhathi esinango 3 years ungikhombisa imfihlakalo yakhe wangifaka umoya wakhe engcwele wangifundisa imibhalo yakhe yapha usathana akafuni vele ukuthi nikhululwe noma nilalele ingakho ezozama ukuthi angihlambalaze yapha ngiyazi ukuthi ngoJesu Kristu kuthiwa sonqoba ngani lapha kwincwadi esambulo nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundi. Yes sir. So uma ukhuluma iqiniso igazi likaJesu limsulwa uzogezwa ngalo izono zakho nangezi lobufakazi babo. So njengoba ngikhuluma lezi zinto zobufakazi futhi isivumo bathi confession ukuthi lokho uNkulunkulu angisiza ngakho ukuze ngikwazi ukunqoba uSathane. Ngeke unqoba uSathane usafihlile usale imfihlo ngengane ngeyona yankhonyela wakho lokuthi ke uyobuya umtshele noma ke ngeke uyasaba ukumtshela ngokusabela umshado. Uyini umshado kunesono. Uyini umshado kunesono. Lesono sokafuna ukuvuma ukuthi wena owona umuntu noma uhlebe ngaye. Isono leso sikubambile futhi. Ngoba lesabe ngathi sikhula khoso lesikhulu. Isono ngoba siwububi phambi kwaNkulunkulu. Isikakhulukazi kulabo bayakholwa ibona labo bazokugwetshwa kakhulu. Banike incwadi yezenzo 2:38 laba bafuna ukuphenduka. Sifanele ukuqala into ethele loNkulunkulu. Futhi isono ngeke ngisincenge. Ngeke ngisiguqale isono mina. Ngokuba isono songenza ukuthi ngeke uma ngishumayele ngishaye isono. Ngalolu kwami ngizosishaya. Ngegama likaJesu Kristu. Ngegama likaJesu Kristu. Hallelujah, Lord Jesus. Sifile manje njengoba ngikhuluma nawe. Angizenzisi ngoba ngiyazi ukuthi yena uyena ongimisayo kuphela. Akekho ongimisa. Abantu bangangitshela lokho engifuna ukuzwa lapho uJesu uzongitshela lokho ekumele ngikwenze ukuze ngiphile mina. Hallelujah. Hawu uJesu ngiphilisa noma ngigula. Jesu inkosi nomsindisi. So kangakanani bese ngonile ngiyakaze ngiphilise. Futhi uJesu akanamandla. Jesu namandla. Hallelujah. Angithembele kumuntu ngithembele kena kuphela lena kuphela ithemba lami. Ngeke ukutshela lo ngisusa ithemba lakho kumina. Amen. Funda imibhalo. Ngoba bese ngena solena ngene nawe ngena ngedwa. So ungani kubona ku ngithi ke mina hayi kulungile ukuthi ngakwenza ukuthi nawe mase uyakwenza uma sekuthiwa kusho yimina. Nina abantu nabalandeli bamanga nilandela abafundisi benu. Anilandele iBhayibheli. Mina ngithi ngilandele njengoba sihamba ngemibhalo. Hallelujah. Lord Jesus. Imibhalo yona ohlezi ithobisa mina. Amen. Imibhalo yohlezi ilungisa wena. You understand? Hallelujah. Go ahead brother. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 37. Yes sir. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane. Siyakwenza njani na? Yena siyakuyenza manje. uPetru wayesethi, Yes sir. Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Yes sir. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa ngisazoqhubeka ngibize lonke uhlobo lwesono. uNkulunkulu angalifuni. Ngaqhubeka ngidalela amagama abantu abangafuni ukuhlukana nesono bese bayafundisa noma bashumayela ukuze bezovuma ukuthi bavume izono zabo. Ngoba mina ngavumi ukuthi uJesu uzofela ezonweni zenu. Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa izono zethu. khona niyakwamukeliswa. Yizo nto leyo. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ukuze ke sinikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nabantwana benu. Yes sir. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes sir. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni. So uma ufuna ukusindisa njengoba nami ngivuma izono zami nawe asivuma izono zethu zonke. Wayesingazivumi, wayegoloza. Wangcamela umfundisi ngaphezulu kokusindiswa kwakho ezonweni zakho. Now to God umoshe isikhathi sakho. Asivumeni izono zethu. Now to God. Jesus. Asivume izono zethu. Manje kuba wena uthembekile. Glory to God masisivume. Ayikho enye indlela. Iyona kuphela le. Ukuthi sivume izono zethu. Vuma. Glory to God izono zakho. Baza John ubhaphathise bafuna ukwazi ukuthi kumele bayenze. Wathi ke phendukani. Bese kuPetru bafuna ukwazi ukuthi kumele bayenze. Wathi phendukani. Yilowo nalowo avume izono zakho ukuze abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu.
uJesu Kristu. You understand? uJesu Kristu Kukho ukuthathelana kwezono zethu. siyavuma Nkosi wena wedwa Ngoba lesevisi esazimuliswa Nkosi esabantwana bethu esababonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu esekweneleyo wethethelele uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Siyacela Nkosi uJesu ngaphandle kokuvuma kwesono akhonzindiso wempilo yethu kukho konke ngaphandle kokuvuma isono glory to God akhonzindiso sihambe ngamagezi Yambonga uJesu. Yambonga umoya ingcwele. Siyabonga Nkosi uJesu. Glory to God. Yambonga uNkulunkulu. wempilo zethu. Wena Glory to Jesus. Lezwini. Glory to God. Sithi uyingcwele. Glory to Jesus Christ. Siza Baba. Usikhulule kubeketha ngobumnyama. Noma ngabe bashaya ingalo uNkulunkulu. Noma ngabe bayafaka uNkulunkulu. Nalabo uNkulunkulu ababhekayo. Nalabo abajaba ukuthola uNkulunkulu. Abathakathayo. Abathembisiso. Ibona bonke abatshontshayo. Abayitabane. Sebakhulula ngegama likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelana kwezono zethu. Ukuze kube ukuthethelana kwezono zethu. uNkulunkulu masikhuqule izindlela zethu. Nezingqondo zethu kuNkulunkulu. Siba basha glory to God okamoya. Ngoba wena uNkulunkulu ophilayo phakathi kwethu. Ngoba wena uNkulunkulu obusayo. Iqiniso yakukhulula. Ngegama likaJesu Kristu. Ukuba wena uyingcwele Nkosi uJesu. Uyingcwele uyingcwele. Uyingcwele Nkosi siyabonga. Elihambayo njengamanje inkalo. Bonke abantu bayizwa. Siyakhothama wena kuwe wena. Ngoba uyena kuphela obusayo. Wena wedwa uhlezi. Ngoba uyena kuphela obusayo. Umusa neqiniso kuze nawe Nkosi uJesu. Wakhona ungabaza ngekuthola ukuthi Nkosi yethu Jesu Kristu. Wena wesaba ngekuthola ukuthi uJesu. Wonke umoya ungabaza. Wasasabi ihlazo ngekuthola ukuthi uJesu. Wonke umoya uJesu Kristu wahlanja nazo. Wonke amazwi isithu Uzempiletheni. obopha abantu emphakathini. egama lenkosi Ukuze ngithole ukuphila. uyingcwele Uyingcwele. uyingcwele Nkosi kuqula imiqondo Glory to God. yezwi lakhe uJesu linamandla Kristu siyavuma siyafakaza sithi wena wedwa Yes, sir. uyingcwele Nkosi uJesu Yes. wena esihlalweni sobukhosi Umthetho egameni wakhe. lenkosi yethu Jesu Kristu sivuselela Yes. moya ngcwele uvuselela uthando lethu lokuqala Yes, kubo sir. bonke Nkosi asebewile kuthando Glory to Jesus. uvuselela moya ngcwele basheshe bashisekele Nkosi babuyele endaweni yabo lokuqala egameni lenkosi yethu Jesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi yena ungu-alpha no-omega ungumnini mandla onke yena okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke siyabonga Nkosi uJesu ukuthi izwi lakho liphilile lisempula yonke imisedari ubumnyama lingukukhanya kubo bonke abahleze bomnyameni siyafakaza sithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi kazimuliswa moya ngcwele manje naphakade kuze bephakade amen Amen. amen Siyambonga uNkulunkulu. Laba abafuna ukubhabhadiswa baza kusithinta. Kule namba ebonayo ku-screen. Ukuze ke ungene emanzini babhadiswe. Egameni likaJesu Kristu. Mase uzivumile izono zakho. Akusho ukuthi uzoconfess kumina. Vuma izono zakho. Zivume izono zakho. Bese sitshela ofakazi bamandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Hayi sizosenza i-appointment uvume izono zakho kumina. Funda ukuthi ufunde uqaphathi uvume zonke izono zakho bese udede kuzona. Sofika kuthina nje sozoconfirm ukuthi uNkulunkulu ukususa. amen Ngegama likaJesu Kristu manje naphakade siyabonga. haleluya Amen. ungcwele